akabuyele emaphuto akabontu nasifuna ukusihluphekela asifune kuhlushwa amakwereke wehere thina se South Africa thina asike eAfrica angeso hlaniphela mashangana ngomuntu kwamakompanye fish futhi ilensha ehliseniprice yokushefa isibalekiselama-customa uyasicoster kumela amashe ekwaizolo mani sisale thina ma-south africans ngekhulazo lethu amabhunini wethu i mean yini baxoshe makubo thina ngakusibone somalia thina singamapasi thina singama-south africans namabhuni wethu abammashe kwaizolo bamufakide osi neparasi kaweramaphoyisa abamzwanga Uthowu yabaleka waawa ecabanga ngomabhodo wakhe nabantwana bakakukula ngempupu nethemba wathi uzama ukuthela ipace wakhathala ephajisini wagebhukeka wapisha wafuka sebe mnamathelo amtshi mjondolo ngamatshana nabafive pounds wathandazuka ukawo What's another restricant? Mam lah or cochle, the patient Basserama poise. I'm community leader. Mam Tatamafana, Mam Hassan Paras, Benagam Lighty, Mam Kumuzokin, which Nasasunaba Chelim Pelu, which South Africa, Uzulu and again, Muntu. I chale footing and cost my buisson and of bamhasa ngesikhubhu sikaba bakasebenzisa eparafini bashaya kasamora likasamoramashele zaliliza elinsiza zakhona bashamafuleite bamjenta imjondolo bamfaka esekelene bamlaihta wascriame ukawa wasilahlela emhlabathini ezama ucimbiklangabulenzaodokataki warola wawa wavuka warola wawa wascriama waqhuma mehle wameja ngomemini libalela ukawejhandaza kwashuku umaafrika ngobudala bayo peace peace Amongst the Africans. Sondela. Sondela please Jesus Christ Masomhlophe onomaphondo akheliwe negawuni emhlophe nama sendleze sifuna wena demonstrate uzosithethelela sishisi qhambele siqedele imisebenzi izolo sifa ngawe kuphela Jesus Christ Masomhlophe esikplakema room dividini ulahlelise sendleze ushayi wine nempitsi zakhe ze-12 kungakho abantwana bethu befunde e-multiracial libe intsundu benamagama sizozi ukuthina beintsundu bekwazi ukubiza ibhunu ngo-se kodwa um-African mdala bembize ngoma hey friend kodwa beintsundu kungakho semnyama sishada mit wadding sidebeth abocalmax abanga kkhulumi nangathi kungakho kune-gwang kungakho um afrika eygwang kungakho kunomuntu kuneshangane kungakho kunekantri ebizwa nge-south africa sihlupheka sijhuthana ngencwadi kamathewu sizongcwaba umchundu sithandaza sibiza ujames 1fit sizoncwaba umphafudi sithandaza sibiza ujesu wamhlopho wasenazaretha thina sihlupheke sowethu sithandaza sithandaza sibheke phezulu bamgalazile ugaar <laughs> amaphoyisa abodaki bavuka bageza bathandaza babhema bagibela ama taxi namagaru bayoqhina ma office ezweni lokhokoba peace amongst the africans lenti iqale sakhula ngokuthanduka ngale instagram u forever yanganyani wena ugijima sibukhu ku le barane khondo neplasma ligcwele room ne smartphone nescreen saver semedia ya touch inetipar inedeke kungenalo ismile kamnandi inama pimples ifanele amabhoka tiloki come mayinyatsi lingilosi yami ngesiphulesinodaka sakhula uyidiamane kimi Wena ukhethi kuba yalahlele ebareni nemali sakhula Uyipopulushebo kimi mfithu wena ukhethi kuba yikrep lebareni nemali sakhula Ngithi hello Dawethi money lo mjive uthi ngokukaphe uyo resta ufonele ebareni nemali ibareni nemali engayibamba ukhinyeke ubazemi na sakhula ngokuhlanga ndlela isiphahlo se11 rand kwabaloyi ungedlungisuthe sakhula bethi maye ba online ibare nemali ukakhohla nekota amandla amokugcina ugidimisa unogwa kagas ungiblokke ucolisa after 6 months ngixole ngixole som danger instagram ngifunde ngawo ukuthi mawa uthanda ungena imali kumele ube come sakhula ngakhula wakhula ngakhula wakhulelwa ibhari smartphone scrien saver mali tushi yaphika usikokokathatho yashataochafrant yakushuma bankabange langelasemitheni esikot sakhula washawa istress wagibela igari yepiano nomjaivo washiskwakangakakhulumi nogogo wabangena to come nice wena all the single ladies ngikhona wena qomgogo ngamawest amhlophe namathopa ama-print asegana emaneighbo goods market upost ama-fiedcharengama-instagram namacrushwa kwaselondon sakhula i mean you are a nice guy and all maramani makafula awuna that thing What's an in a fashion taste? An eco culture? An as a good wine? An as live music? An as a tea tea? Tina Zashini? An as nevian? Getting logoness bindy? Nom Even Lamalna Econ? Putting pusses potin? What's a slang and emaboning? What talk of rooftop? What a well spread never in a class? You want a class? wafleta na matoristi pamkwamo wangitradisha ngama b10 ngavuka ngiblokke ku WhatsApp so mdanger tsanga le Instagram okwebonde lase Jericho la u iphuphola mi iphuphola mi mfithu lafele stradine walivala nge daily sun khawathi ugijimisa imisu ku WhatsApp from ibara sa Stellenbosch iphuphola lawa ngenxa yesembizo se trip to Paris amapicture ase Zanzibar Cape Town Jazz Festival ungayazi ne jazz chart chart flies to New Delhi some danger deal yadlala ama dice ngawe ipharane imali yazenzela yakuperformulela maqedwa khumbula i-mail ya edushi iphar smartphone screensaver mail dushi wasefeka nge-email yabuyela estel embosch man ngoba singothlangana nawe elitchaba udakwenzitasho si-drows namaleke ngizambashile uzongitshela ngefate too late angsene na fate ku fate angsene athando for when athangale instagram a ngaye kusadlulanga lithuchaxyakongnekava tinja